Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha na wengane zakwethu. Siyacela ukuthi ke uma ufuna ukubona lokhu esikhuluma ngakho ke kule video wengane zakwethu ungangena ke lapha na kwi-comment yethu yokuqala izokuthatha ikubeke epage lethu ke la ka Facebook ke lapha na wengane zakwethu. Lapho khona ke uzofike uthole ivideo ke edabukisayo ke lapha na wengane zakwethu. Abazali balo oyisihlabani somsakazi wokhozi ke lapha na zimdollar ke lapha wengane zakwethu baveza ke uhlungu ke ababhekane nabo njengomndeni ke lapha wengane zakwethu. Lapho khona ke abaveza ukuthi bahlukunyezwa ke ngamaphoyisa ke bophiko oluthile ke lukahulumeni ke lapha wengane zakwethu. Thina ngale kokhuluma ukuthi siyacela ukuthi ke ungene lapha kwi-comment yethu yokuqala ke ubone le video bese uyabuya ke uzophawula ke siza ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiphosta ivideo entsha siyi-channel. Siyabonga.